Nizongilalela ningizwe. Abantu baseNkandla kusibona abantu bokudlala. Mangiqonga ukuthi umuntu waseNkandla okudlala futhi sekuyagula. Hambe uyewela othenga opopayi abakhulumayo izinto kanje. Yabona uma waboshwa ungizwe, uma waboshwa ungizwe nami ngizothi ayikhala. Shuthi le nkandla sigcine siboshwe sonke ngoba wayekhulumela ukuthi ubaba uZuma engaboshwa nami sekuboshwa yena ngizothi nami ayikhale zizokhala inkandla konke yokudlala kufuneka nazi le South Africa ndozwa ngenkandla. Inkandla iniphethe nina niphethwe inkandla. Meke kwaboshwa ungizwe izokhala futhi. Akekho umuntu osenkandla lesitokisini. Asiyona into yokudlala enkandla abantu futhi ezokudlala mbani othenga amathoyizi ningadlali ngathi enkandla akekho umuntu ozoboshwa owasenkandla nje kahle kahle enkandla nje akekho umuntu ozoboshwa into engekho ungaboshwa ukuthi ayikhala fusek yalela Ramaphosa noma bengathi uyavuthela nawe bheka icele ngani uyakhwezela ngixoshwe intuthu akekho umuntu osenkandla ozoboshwa inkandla iphethwe yithi i-South Africa iphethwe yithi sipho nina nithina. Inkandla is the country, South Africa is the province.